Ungabolala ebhasini. Uyophaphama uvusa umuntu oshenyela ibhasi ngelinye ilanga isipakile depo. Bonke abantu abasuke besebhasini abaye lapho wena uyakhona. Omunye nomunye uyinakela udwayela lakho uyinakela udwayela lakho. Wonke umuntu ongena ebhasini usuke lapha yakhona, hayi lapho kuyakhona wena. Ungabothi ngoba abantu bakujwayela ukuthi wehla kuphi bese ucabanga ukuthi bazokuphaphamisa. Bethi nali ibhasi lifikile lapho yakhona wena. Omunye nomunye usuke ecabanga lapha yakhona naye. Uzothola ukuthi abantu ngaleso sikhathi makade bejwayele ukuvusa ukuthi selifikile esitopini sakho. Uthola ukuthi bayakubona njalo bamuhle, uyaphumelela into zakuhamba kahle. Khumbule nabo bafuna ukufika lapho yakhona wena. Nabo bafuna ukufika lapho sofike khona. Uzophaphama usedepo, uvuse umuntu ocleanayo, ube late ungabisakutholi ukufuna. Mozothembela abantu ukuthi bazokuvusa empilweni. Zivukele wena uyithintide, zibukele wena lapho fanele wehle khona. Boqaphela isitimela osigibelayo. Ungayi ngokuthi wena ujwayele ukuthi isitimela abantu masebehla bayakutshela ukuthi sefike lapho kuyiwa khona. Uzogibela kanti abekho labo bantu abajwayele ukuvusa ngalelo langa. Ugibela nabantu abangakwazi kodwa baya lapho yakhona. Uthi uyehla usulate usuwehla endaweni wrong. Ubathole labo bantu bogibele nabo belapho wena uyakhona. Ubabuza ukuthi awangisangivusa bese bethi bona besingazi thina ukuthi uze lapho thina siza khona. Besithi uyalapho wena uthanda khona. Wonke umuntu ophila emhlabeni uyalapho ukufisa khona yena. Sibo bonke abantu abayalapho wena ufuna ukuya khona. Ungaboni mohlanganyele nabantu nikhuluma ngento ezokwenzeka bese ucabanga ukuthi bonke lento ezokwenzeka bayithakasela nje ngawo. Sibo bonke abantu abathakasela into oyithakasela. Futhi akusibo bonke abantu abatshala uthando entweni oyitshalela uthando. Abantu bayahamba njengamanzi bakhukhule yonke inkukhu mali. Okusala ziyongena zonke kuphi? Emfuleni. Boqaphela ke wena. Wobona uma usuzowela ngasemfuleni. Uyakhumbula omncane? Ngiyakukhumbula. Kodwa bobuza abaphambili abadala kunawo ukuthi mhla ufunda ukuhamba wawuzibambezela ngamatafula. Kodwa abazange abazali bakho lesikhathi usucathuza bambe bekucathulisa. Babemela lapha kude. Bethe yacathuzena na yacathuzena na. Lokho kwakunika ugqozi ukuthi lento yenza bayithanda abazali. Wazi wafunda ukuhamba ngoba babeke encourage bekuqhuquzela ngethi. Inkinga manje akekho umuntu ozokuqhuquzela into eyenzayo. Ungahlali phansi la utshela ukuthi abantu bazokuqhuquzela bekutshela ukuthi hey khumbula phela ukuthi kwenzakalani. Omunye nomunye umuntu uyiqhuquzela ngento efuna ukuyevuka uyiqhuquzele ngezinto efisa ukuthi zenzeke zibezinhle empilweni. Abasekho abazali ababekuqhuquzela bekushayela izandla. Uthomo usukhula wena. Mofika uphethe icross. Bebekujabulela ngithi. Hawu sodla namhlanje ngomntwana wethu kanjani. Kwakunika ugqozi lokho ukuthi into yenzayo yinhle ngithi. Akasekho namhlanje umuntu okuqhuquzela ngalokho ngoba yonke into yenza babona ngathi abantu kufanele. Umkhumbi a ship umkhumbi. Uzihambela phezulu kwamanzi kube namanzi eceleni kwawo. Hamba uzofika lapho yakhona. Awucwili. Kodwa the day kungena amanzi phakathi komkhumbi. Uba njani? Shona phansi. Qaphela ke empilweni yakho. Ungabe nandaba abantu eceleni kwakho bathini. Angeke ukuzwisa ubuhlungu okuzwa. Angijangisa uthiwa ngawe. Kodwa the day uvumelela abantu abathi ngawe beza befike behlala phansi etafuleni. Bekutshela. Uze leyo nto abakutshela yona. Ilesikhathi uzoba umkhumbi ocila yonke ongena amanzi ngaphakathi. Umkhumbi ocila makunjani? Amanzi mayihamba eceleni uze uyofika lapho uyakhona. Kodwa ucwila lesikhathi amanzi enza njani? Engena phakathi kuwo. Bamba lokho. Unganciki. Ungabe njani? Ungabambeleli kubantu. Zimele wedwa uzofika lapho uyakhona. Umkhumbi ucwila kunjani? Kungangenanga amanzi kuwo. Ungabavumeli abantu bezongena empilweni yakho. Bazokudestroy. Bazokubonisa izinto obungayiboni. Bazokuqaphelisa ngezinto obungayiqapheli. Bazokukhumbuza izinto obungayikhumbulanga. Bazokunakisa izinto obungayinakanga. Uzonaka into ka20 years ngomuntu omthandayo wena obungayiboni. Bakuvula amehlo uyibone ngoba ubavumele benzani? Bazongena empilweni yakho. Iba yini ke? Iba umkhumbi. Iba yini? Umkhumbi. Iba yini? Umkhumbi. Uma kwenzeka emkhunjini sengenile amanzi benze njani? Bayacwila. Kodwa ukuvikela ucwila benzani? Bazama ukukhipha amanzi. Bazama ukukhipha
Manje sebekhona abantu asebengena enhlizweni yakhe asebekukhumbuza ngabantu okungamelanga ubathande, asebekukhumbuza ngezinto engamelanga uzenza, asebekukhumbuza ukuthi konje ubani unjani, bakhiphe labo bantu. Indlela izohamba ke phambili. Umnyeni usesondele. Ubani? Umnyeni usesondele. Umnyeni unjani? Sesondele. Yenza njani? Phumani umhlangabeze. Unganciki. Woba ne-backup plan empilweni. Woba nani? Ne-backup khona into bathi plan B. Plan bani? Plan B. Plan B. Mobonke umdoko ungena namhlanje, iba nama-Kellogg's. Mobonke ama-Kellogg's awangena namhlanje, iba nemalthabele. Ungaboncika uthembele kakhulu ukuthi kunabantu abambisene nabo empilweni, kunabantu abazokusiza entweni ethize, ngoba zozela zabanjani? Zalala. Wehlezi unamafutha ucuphile njalo. Amen.